Georgia, uthotha uzokhona ukhola. Thuke babhizi bakushuta shoot bathwele ebusuku bayafoma. Mablenda bayabangani banemali bacala ukhoma. And buya put. Mina usipoko ngizofika nje swathela phasa usavusela nekuvusela. Sukuma uqala phansi. Sukuma. Uqala phansi. Tak. Khathi manjani bani? Emadoda. Bantu abamnyama. Sonzela bhuti. Ya ikaphile kamnandi. Kama nesibongo. Igama lami nguSinathi. Manje sekumele nginde ngicagele isibongo sakho. Ngwebani isibongo? Angamisi. Oh kwadla. Okay, utenganda. Ngishifethe la into ekufika beshihlunga ukuthi yamoya umphasi. Awuvumi. Yeah. Kwendakalani bhuti? Can't believe it. Chingathi jolene nomngane wami. Ha. Bhuti manje bangamane basho ade simo lovelelo ngithi namsike. Sangivele. Isindoda phela wena. Qina man uzotha phela wena. Qina man. Qina man futhi. Enivluku la. Awungakhala mfethu man. Ngakhala. Indoda wena. Qina bendoda. Kanti shida ngisindvotsa yini? Ba, sekhala phasi. Ndala phasi. Hayi ngifuna man. Ish. Shida ngisindvotsa. Ngifuna ukudoda man. Hayi ke laphapha la. Siyakhala lomsana. Yathi wakungakwathi kitvuta mina. Ya, uthi utengani lana? Ukuthi mfethu wami ujolene nomngane wami. Mntwana nomngani wakho. Awunadanda. Kanjani khona? Yini lento lephethe la kusidala? Danda lithi. Waye ngamshayi. Maphoyisa bangibopha mina. Hey baba ngisigunfuta lo muntu ke nato tanda. Emshayi, ngaboshwa ke. Ebhuti kunfuta lo muntu. Kunfuta lo muntu. Utshela ngimi manje. Ngiyamsaba. Angifuni bito nginyanyisa lo ufuna into ukukhansela ude tanda. Nato danda. Uyamsaba? Uyindvodza lenjani? Lesaba umfazi. Shalo umuntu, lalela mina ngithi shalo umuntu, angivothe ngithini? Shalo umuntu. Ngitsendani? Ngizengimgumfu. Yebo umgunfute. Sevani. Angifuni uphinze ubuyela ukuthi ungingafutela mina. Ngifuna abantu aba serious la. Kwecala la ubamba unamali. Mara ufuna la i-counseling yami. Wena futhi ufuna abantu abanemali. Mara mina abakushithela. Mfethu uqina. Ekhaya, uyenza man. Sibhlungu bhuti kuba ngicela la kuyo mna. Sibhlungu manje ngindekelele mna. Nangithi ngakhala. I can't believe it. Mna hamba man. Hamba. Wena tawulunga. Sona sala. Hamba mna. Ngikansela njani kwamina ngingakona ngikhansela. Ayayishiya leni mole. Ngicela mina tongicancela.